nginenkinga la lo sizo ngihamba naye la ungirequesta uthi akanayo imali mase sifika kwi-destination ngikhokhela ngokuthi ngihlabize manje angiyazi ukuthi ngiyimise kanjani into nje yabo nangu lo she said she don't have money. Ngiyathanda ukunibingelela nonke abalandeli baleli page ecethu like ushare phela ngicomment wakho njalo ukulandela leli page ngokuthi usubscribele. Bayakhala abashayeli be-e-hailing abafana njengo Uber or Bolt bakhala ke ngento esijwayele ukwenzeka njalo uma ngabe be-pick up ama client asuke requestile. Bathi ke abantu besifazane basawakhokhela ama ride abo. Sebe offerisha kakhulu ukuthi bazokhokha ngemomos. Umuntu ke bawukhomba kubantu besifazane labo bathanda idakamizwa. Efana njengokuphuza utshwala nalezi ezibhenywayo. Bathi umuntu ofika ahamba uphuzela le kude emaclubini akude. Mase kufanele abuye sekusebusuku o1 intatha akasakwazi ukubuya manje ekhaya usezo requesta ke endleleni mase yacela ukukhokhela umshayeli ngemomos. Leli ndiya ke leli libona la kule video leli liqala lacela u50 kuyena umshayeli weUber lamthemisa ukuthi lizomkhokhela uma ngabe esefike kwi-destination uma esedeleka. Melibole u50 endleleni kwangathi liyaphuma emotweni liyothenga ngawo lo 50 lo elibolekwe ku-Uber driver. Mase befika ku-destination hayi selethe ndiyayi ke anginayo ke imali mina nale mali le u50 kade ngocela kwena ngoboleka anginawo kodwa ke into engizokhokhela ngayo iyona ke imomos. Uma echazela uber driver uthi ayibo lo 50 lo kade enika lona leli ndiya leli ubeyothenga idakamizwa kodwa ke akabonanga ngesikhathi eyothenga ubone ngoba nakho sekumele akhokhe sembuke sembheka ukuthi ngampela akanamali endla lapha ayifihlile ephaketheni yokukhokha into kanjalo wathola ukuthi kwangathi kunedakamizwa ayithengile ngale mali kade eyiboleka. Ngicela ukuthi like leli page share uphinde ucomment wakho njalo ukufollowa usubscribe kulona leli page leli ese refresh.